Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abalimale kanzima abantu abane kwenzeka isiphihli sengozi ku Brown Street eMandeni lapho okutholane khona phezulu imoto encane kanye netekisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakantando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ulimale kabi abantu abane ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi esenzeke namhlanje ekseni eMandeni ku Brown Street la okutholane khona ikhumbi kanye nemonto encane qede okwalimala kabi abantu abane. Abezosizo oluphuthumayo IPSS Medical Rescue bafike ngokukhulu ukushesha endaweni yesigameko bafica itekisi kanye nemonto encane kushayisene. Abe sebesiza abantu abana babafice belimale kabi khona endaweni yesigameko kanduba babaphuthumise esibhedlela. Kube ukuthi impela kwembulwa kwembeza kulabantu abalimale kabuhlungwana. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.